Ngifuna ukukhuluma namadoda. Iyekeni lento yokuthi nivume noma yini mangabe kusekuhle noma nithandana nabantu benu. Uyabona nje ngifuna ukukhuluma ngiphume nje ngiqonde ngqo. Indoda ethi inentombi noma inomfazi ivume ukuthi umfazi wayo adakwe utshwala bahambe lezo zindawo ngoba becabanga ukuthi they are cool, they are this and that. Uma ngabe lento leseyinkinga seyibaxabanisa seyibenza balwe seyibenza bangahloniphani seyibenza indoda ingabi nesithunzi. Indoda iyakhohlwa ukuthi lezi imfundiso ibivumile lezi zinto kusekuhle bejabula no yesithandwa sami asambe seyindaweni ezinje kanje. Angiqale ngokuthi simelene ngokuthi abantu besifazane bashawe bahlukunyezwe okokuqala lokho. Okwesibili okokuthi nabo abantu besifazane bayakukhuluma too much and benza kube nzima ukuthi manje indoda ikwazi kwesinye isikhathi ukulalela iphinde ikwazi ukucabanga ukuthi kwenzakalani. Bese kugcina kuphunyuka isandla emadodeni benza lento engafuneki ukuthi bayenze. Kodwa ngithi madoda enizokwakha imizi esikakhulukazi amadoda athi ezokwakha imizi. Iyekeni lento yokuthi nihambe nabantu benu nithi it's cool ukuthi niyodla idakamizwa nidla utshwala nenze yonke le nonsense because lento mase ibackfire sekungena lezi zinto zokuabusana sekungena lezi zinto zokulwa entweni ekade ikhuthazwa yinina nijabulela ninonke kukuhle bonke abantu bethi no siyajabula usibani wenza kahle and so on. Awukho umuzi ngifuna ukuntshela oyoma wakhiwe kudla utshwala udliwa ama drugs kwenziwa yonke nonsense. Lento awukho umuzi ozowakheka. Madoda uma ngabe nifuna ukwakha imizi ephilayo nezoma kusasa nekuzofanele siyihloniphe siyibiza ukuthi imizi yobaba. Phumane endabeni zokuvuma izinto ordinarily as men bengeke nize nivume. Akukho right ukuthi indoda ngoba ifuna ukuthandwa noma ifuna ukubonakala ukuthi iseyintweni ivume izinto engeke izivuma ukuthi umfazi azenze. Lonto ayikho right. So I'm saying to you nibona sikulezi inkinga esinazo nje is because sivuma izinto ngoba sisothandweni noma ngoba sincenga izinto ezithize kubantu abathize. Kanti ufuna siphumele obala nje sithi lokho akwenzeki la kwami, lokho akwenzeki la ekhaya. Ube clear because manje we are so confused. Omunye wenza ukuthi omunye wenza ukuthi fanele singene thina sipreside ngengqondo esile nesopa entweni yabantu abangekho sopa. How can we do that?